You wanna beef? Let's meet. Hit my Zoom. I'm calling shots, you in the bleachers, morning every move. I kill 'em with success, I'm up next, like afternoon. You niggas even in the playing scale, it's like the moon trying to sunset as the nightmare I rap was. Ngawazi mfethu, ngibhoreke kanjani mfethu? Mfethu, ngibhoreke impela ya mfethu. Mfethu nje nemama phela mfethu, kumele namhlanje mfethu ishaye zakhona mfethu, sasembhedeni ikhale. Mfethu. Nawe ungathi uyayithanda lezo. Awuphethe akho phela mfethu, ungayithandi lesha, kumele mfethu uyishaye yabo mfethu, ikhale. Awena mfethu, awazi. Hayi baba. Ame phezulu mfethu, uyabona, shintsha ama-stage mfethu. Mfethu wena, awu mfethu, awu mama mfethu, sicutshana yeyi wena, ngiyakutshela. Lezo nawe uyazi phela. Awu mfethu, vele wena udume ngokushimana wena, hayi wena ushimela, ayikho indaba yakho. Mfethu, kumele uthi mama mangena mfethu, lala embhedeni mfethu, ufike la mfethu, simo leso uyasikhipha mfethu. Khale mfethu, kushaya zakhona. Hayi Shintsha uyabheda. amaphondo. Hayi. Umzala akekho ntwana. Awuyinsizwa. Young Monty, you wildin'. Ubaba lo. Oh, yindaba mina ngingamazi. Ingoba sahamba sazofuna impilo engcono. Oh, yindaba impilo yakho ngcono manje. Sisi, uNkulunkulu wazi ukuthi sizoba nini nemali futhi sibe nempilo engcono yeso. Kodwa mina ngikhathele ukuhlupheka nami sengifuna izinto ezimnandi njengabanye abantwana. Nami nje ngiyahalela le mpilo ephilwa abanye abantwana. Bebizela, kodwa sesiyiphilayo manje. Kanjani? Ngizozama. Awu inkulu, awu bafo, awu mfethu uyazi mfethu, hey kade yagcinana mfowethu. Hey. Siyasho madoda. Hey. Hey. Ngicomele intombi yakhe le ebanjwe umfowethu ngale yana. Ah, uthi kunamanga lokhu le mama mfethu, belinami mfethu leli mama lilala la esifubeni sababazi, ngishaya ndoda qale zakhona. Hey, mina ngikhuluma ngento yayizolo kulokhu. Cha, kunamanga lokhu, uthini wena? Leli mama mfethu bengisenalo izolo, lifikile lapha esitobhini ndoda, mazisheza khona, uthini manje wena? Uright ubafo. Intombi belithindwe. Melithinta ukutshela akazilutho lona. Shimane ngempela. Hayi shimile lento. Ubafo ke manje ke. Ubafo wakho nje nawe uyithatha kuye. Hey, hayi madoda, ngakhumbula madoda, yazi konke. Hey madoda, konke enzeka izolo madoda. Yazi konke eish, avele nganyaya, yazi madoda, konke enzeka izolo. Ayikazi. Yazi manje ngiyanyaya madoda, ngithi ngiyafika lapha esibaza madoda, ngibamba inkunzi, yazi madoda. Ngibabingelela kahle amadoda, ngibamba inkunzi, awasazi madoda la madoda. Inkunzi. Ngiyayitshela madoda, kumnyama okunye kuzobamba mina, kunesibindi sokubamba thina inkunzi. Madoda, la madoda, ngibamba inkunzi, yazi bathi ngiyanyaya mfethu, yazi mfethu. Angibamba inkunzi, anesibindi sokubamba mina inkunzi. Hey. Kumele belande. Kumele belande. Bengabamba mina madoda, bayasazi na madoda. Besibatshengise. Phela mina madoda, ubafo mina mfethu usanitizer madoda. Abamazi usanitizer madoda laba. Phela sibatshengise. Phela sibatshengise madoda. Abasazi madoda. Manje namanje mfethu singakhala madoda namanje. Akiwena. Silokhu siyibhekisa ekhanda besambe siyobholekela siyokha amanzi. Asambe. Sonke. Wanikuhamba siyoqoqa. Ayi, ngizosala sengibhukuda lapha uma ngingagcwele. Okay. Kwamali yesinkwa nje ayikho yo. Sodlani vele ntambama. Indoda. Sengiyayisola ukuthi uyayiqalelani. Imali kaze masilokhu sihlala kanjena ngathi yini siyinayi. Engathi Ngizame ungasho niplani. uphinde-ke leyo ndoda. Hayi. Hayi. Bafethu singeneni laphaya kwabantu uzovele sojojo TV yakho nje sodala. Nangoke, nangoke. Bafethu nizodlani? Ufuna ukushaya Nizodlani? isikebhe wena manje. Bafethu kahleni bafethu. Nizodlani? Ninawo plan? Aninawo. Mina ngiyayisola Guys- ukuthi ngingangenelani lana. Yazi nasambeni bafethu. Soza kushaya Bafethu, into kanjalo. Asukumeni bese sinoplan siyazi. Hayi, awu sohamba sobona nje indlela ahlile mfethu. Bese Inanyanyisa yazi. Hawu, khona indlela ezosoyithola ivuliwe nje sesiyangena singene ngomunye ufuna ukungena. Ngicabanga ukuthi kulula ne. Hawu, kulula le nto leyo, asambeni nina lokhu nizenza izingane la, asambeni. Anishiya mina ngoba ngisale kulokhu kusangana la. Hambe man. Hey. Woza sesizobamba wena la. Sonke impahla ngisale. Ngoba yajabukile. Rico's going crazy again. We turn up an iPhone. Kulungile asambe noma sozama enye imoto wena. I make it call and spoil. I'm off that Adderall. Talk to me nice. I don't talk at all. I make it call and spoil. I'm off that Adderall. Yeah, the spring niggas, cause I hate niggas. Fuck niggas, I ain't playing with them. I don't really wanna hear niggas. I don't got nothing to say, nigga. I'm with Bear eating steak dinner. Just know he got a K with him. And my little mama got it. Sesitholile-ke imali already. Kodwa yimi kodwa. Akukho method lokhu, asambeni bafana. Ubalekelani ngesebenzi? Angiyazi le ndawo futhi. Hayi baba. Baba! Okay. Hamba letha Sambeni. Foni yami, foni yami. Oh, foni yami. Yeah. Said it's hilly time. Hilly Clinton. Lost the Trump and now we drippin'. Thank God I got a passport. Couple months I'm going missing. Right back to Canada. Cause it's violent, looting the riots. Wildin', they wildin'. Democratic Party crying. All the Republicans smiling. Hilly Clinton. Lost the Trump and now we drippin'. Thank God I got a passport. Couple months I'm going missing. Right back to Canada. Cause it's violent, looting the riots. Wildin', they wildin'. Democratic Party crying. All the Republicans smiling. Hilly Clinton. Hilly Clinton. Democratic walking wishbone. 5, 6, 10 votes on it. Tried to buy 'em slick, still couldn't stop 'em. Rappers talking shit, still couldn't cop 'em. 4, 5, push the walls on the cars. We talk money, you know we got it. You can't stop it. It's stupid, it's stupid, it's stupid. I thought this shit was a movement. Where is the mail? Hilly prove it. I fought for you, now look stupid. Whole country going through it. Yeah, that's why I'm moving. Yes, that I'm moving. Yes, that's the movement. Mama sacela ukuhlupha kancane. Mina nguBobo. Yebo. Ngisuka emakhaya. Ngihlupha ngani? Ngicela ukukuwashela imoto. Nina niwashele mina imoto. Yebo. Sithembe. Ngoba nginazi nje. Sizela ngokuzozama amatoho. Mina anginawo umsebenzi. Futhi nibukeka namaphara nje. Eyami imoto ayiwashwe noma ubani. Uyabona kuhlala ini? Zonke into zami zihlala la emotweni. Anginethembi nje namaphara nje. Angenzi ngithembe. Ngicela ningihambele nje suka lapha phambi kwami. Ngihambeleni. Ngihambeleni. Nami ngiyabonga. Ngifikelwa iy'ngane engingazazi, ezabo zona lezi iy'ngane. Hhayi ziyaqala nokungibona nje ziyafika zizofuna ukuwasha imoto zingifikele ejardini. Angithi ikhona i-car wash, uma ngifuna ukuwasha imoto nge-car wash mina, hhayi ziyangibhedela. For the pigmen, pray for the children. Hilly Clinton. Lost the Trump and now we drippin'. Thank God I got a passport. Couple months I'm going missing. Right back to Canada. Cause it's violent, looting the riots. Wildin', they wildin'. Democratic Party crying. All the Republicans smiling. Hilly Clinton. Lost the Trump and now we drippin'. Thank God I got a passport. Couple months I'm going missing. Right back to Canada. Cause it's violent, looting the riots. Wildin', they wildin'. Democratic Party crying. All the Republicans smiling. Hilly Clinton. Lost the Trump and now we drippin'. Thank God I got a passport. Couple months I'm going missing, right back to Canada. Cause it's violent, looting the riots, wildin' they wildin'. Democratic Party crying, all the Republicans smiling. Hilly, Hilly, Hilly Clinton. Lost to Trump and now we trippin'. Thank God I got a passport. Couple months I'm going missing, right back to Canada. Cause it's violent, looting the riots, wildin' they Eziwu-7. Eziwu-7. Yeah. Said it's Hilly time. Hilly, Hilly, Hilly Clinton. Lost to Trump and now we tripping. Thank God I got a passport. Couple months I'm going missing, right back to Canada. Cause it's violent, looting the riots, wildin' they wildin'. Democratic Party crying, all the Republicans smiling. Hilly, Hilly, Hilly Clinton. Lost to Trump and now we tripping. Baba nangu madoda, nangu nangu madoda, nangu madoda. Madoda nangu madoda, masiyeka manje madoda. Ukusolo kwabakwa-Efrayimi Eish, yabona uma ngashonile. Sento lisungizwa yabona, aze ngisanenkinga nje yazi. Lama-teenagers lawa ngibabhekota laphana. Oh, okwaGenesis. Oh madoda, u-Isaka waganwa nguRebheka useneminyaka eminingi. UJehova wayembusisile u-Abrahama kukho konke. Bazalwane, lokho kuchaza ukuthi uJehova nakho konke akakwenzayo uyabusisa. Eish bazalwane, bazalwane bafowethu, i-right kodwa le ngafike ngisho lokhu, ayi ayi ngeke isifuna laba abantu labana bafuna le mali yabo. Sokwenza njani? Bangibambe inkosi ngisanengane yami, nkosi yami. Eish mfethu. Ndodana kaAbraham uthe uba awu nceku yenkosi ngena. Awu Sanibona. Yebo nceku yenkosi. Awu uyaphileka nceku yenkosi, savakashela wuwe namhlanje, kwenze njani? Ngizodinga nje umkhuleko nami. Awu woza uzohlala phansi nceku yenkosi, phela nawe sisonke. Nceku yenkosi, uthi kwenze njani? Mfundisi. Awu yebo-ke mntwana wenkosi. Yebo baba. Baba ngoba ngifike lapha kuwe ish yazi izinto zami ayihambi kahle. Ukhala ngani? Wahlezi ukhala. Ngikhala ngashayiwe inkinga yami. Inkinga ikuphi? Ngikhala ngashayiwe. Oh, kwenzakaleni? Ngoba sengishilo. Oh, ngiyakuzwa-ke mntwana wenkosi. Yazi nginoplan. Awuzinalo iplan mhlawumbe lizophumelela. Ukuthi angazi ukuthi yazini ukuthi uplan lo uzophumelela. Awungakusho lokho uma uzawazi. Ngicabanga ukuthi ibandla kumele linikele kakhulu. Ibandla lizonikela bo. Cha sengisho phela like khona wena sibe sifoje i-sponsorship yasazi. Senze ngazathi umuntu simfunisa imali. Yabona sihike sicinge noma silakhe mfethu noma sicinge i-fake sponsorship. Yes. Yabona i-fake sponsorship. Sibize bese siyitshela phambi kwabantu sithi ofuna ukunikela sitshele yona. Sibize ukuthi ofuna ukunikela. Yabona? Akanikele. Bese izobe isiyiphakamisela yona njengokuthi phethu mazo akwazi ukuthengisa diamond. Yabona udayisa i-diamond bese sithi udayisa i-diamond izophakamisa isandla, phakamisa isandla, siphakamise sithi nesashana. Oh, thola. Uyangithola ukuthi angithola. Ngizwa mntwana wenkosi. Uyangizwisisa kahle. Ngiyakuzwisisa. Sofika lapha kusasa ekuseni ebandleni. Sifike lapha ebandleni siphethe ubani? Siphethe bani u-sponsorship sifike angithi uyangizwa. Bese bakhiphisa imali angithi uyangizwa. Wenze ukuthi isibandla kumele ninikele angithi. Ninikele kakhulu. Kumele ninikele kakhulu. Hayi indaba yokudlala. Hayi indaba yokudlala. Asifuni amacusicusi, sifuna imali yangempela. Angithi uyangizwa. Yeah. Sifuna imali yangempela mpela mpela. Yeah. Uzonikela ngaphezu kwamalini? Sponsor phela sitshela ukuthi lifoje ukuthi inikele imali engango 5000. Oh. Yeah. Yeah. Right impela. Amen kuleyo ndawo. Amen mzalwane. Ya ngoba bengisasebhayibhelini ngifica vele nami ngisa-practice ke. Intshumayelo yami funa ukuthi ihambe kahle phela nayo intshumayelo yami. Manje obani omahubhu noma obaba la? Cha kwaGenesis yazi indodana la. Eh kwaGenesis. Ayi ayi ngeke phela hayi ngeke ukwazi ukufunda ukhona wena. Hayi ndodana uhambe. Phela nami phela ngiwumuntu phela nami kumele ngazi. Hayi ngeke ukwazi intshumayelo yami uzoyazi kusasa. Ndodana ugoduke. Kanjalo nje mfundisi. Hayi mhlawumbe ushiya amagedlela akini la. Hayi kuleka. Cha usungagoduka. Akulungile ke baba. Ya. So uwenze njalo goduka wena. Ngizokwenza njalo. They should have treated you better. Girl, they should have treated you better. They didn't show you enough love. Now you just want more, now you just want more. They didn't show you Ngajabula kabi. Manje uyakwazi ukungilekelela kahle. Cabanga kuyasho ukuthi siphethe. Hawu mfethu, nani nayincomo nje kanti Hawu wena lokhu ibhayizisa la. Yabo wena lo ncoma ngathi Ngincoma uba kusini luyafana aze bulala ubaba wenu. Mina ngiyayincoma ukwabulala abazali bami kakhulu. Hawu noma ngathi ngibede abazali benu sebafa. Bayafa baphila nazi. Mina ngiyamazi wami uma. Ngahle siginqe wena manje ujwayela kabi. Ngabe seniqedile bafana. Yazi wena. Wena sekusele kancane. Hawu sekancane. Okay, hayi kancane. Sekancane. Lakunukeka izinto. Hayi okay hayi. Ningibulale, bese ngiyanibona ningifuni mina lutho. And that's why I had to make this 20-minute rap song. I'm about to one take it. I just made my first album full of songs from the depths of my heart, and these people didn't appreciate it. I should have rapped about guns and violence, or fucking bad bitches on an island, or some drugs that I don't even take. Then tell all the kids to try it. Man, what's it gonna take to make it? For them to say that I'm one of the greatest. Do I gotta go sell my... Sawubona ntokazi. Yeah. Ukhuluma nami ntokazi. Ukhuluma uthini? Bengikhona into ebengizokutshela ukuthi ngithanda ntokazi. Uthanda abantu? Wena ntokazi. Abanye ngiyababona. Ngiyababona Ubona ntokazi. mina ngiyapha. Yebo ntokazi. Awu, wena musuke unginyanyisa nje. Yeah. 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 Said it's Hilly done. Hilly Clinton. Lost the Trump and now we trippin'. Thank God I got a passport. Couple months I'm going missing, right back to Canada. Cause it's violent, looting the riots, wildin' they wildin'. Democratic Party crying, all the Republicans smiling. Hilly Clinton. Lost the Trump and now we trippin'. Thank God I got a passport. Couple months I'm going missing, right back to Canada. Cause it's violent, looting the riots, wildin' they wildin'. Democratic Party crying, all the Republicans smiling. Hilly Clinton, Hilly Clinton. Democratic walking, wishing for the numbers 4, 5, 6, 10 votes wanted. Tried to buy him slick, still couldn't stop him. Rappers talking shit, still couldn't cop him. 4, 5 bricks, the walls and the cars we Talk money, you know we got it, you can't stop it. It's stupid, it's stupid, it's stupid. I thought this shit was a movement. Where is the mail? Here it prove it. I fought for you, now look stupid. Whole country going through it. That's why I'm moving. Yes, that I'm moving. Yes, that's the movement. Hilly, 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 Clinton. Lost the Trump and now we dreaming. That's what I was talking about. Zinja zami, yabona nje masingenza ngokuqonda nangokuhlakanipha. Leya ndawo leya yompilo singawuthatha kube ngowethu. Ngiyanitshena ibhakede ngalinye lizoba 100 rand. Kusho kanje mhlonishwa. Ngiyanitshena zinja zami niyogqoka inconsi. Emnambithi kwafela ubala wafela umahhala. Emnambithi kwafela ubala wafela umahhala. Sofika shange emkhaba bafana. Why didn't you win? I thought the dub was super predictable. Posing America's Nibaleka kanjani manje madoda? Lo mfutha sesimbambile niyabaleka madoda. Singaze umese. Singaze madoda, madoda nibaleka kanjani? Ngithuso somakhishini madoda. Ngithuso somakhishini madoda. Hayi madoda niyabheda. Hawu yini yini yini. Hey man niyanyisa. Bazongishaya mina lo muntu madoda niyabheda madoda. Hayi kodwa yini yini yini. Ngithi ngizomshaya mina lo muntu lo niyabaleka nini. Yababa. Madoda mina ngithi yazi mina ngithi ngiphethe i-backup madoda. Ngithi ngiphethe nina madoda izinja zegame. Nenzani? Ubonile mina usomakhishini. Bezongishaya lo muntu, bezongishaya lo muntu. Yini ibalekile? Uzomshaya uyinsimbi wena. Ubonile awusimisi ngani? Ungaka. Ngeke mina. Aniyabaleka niye ubalekelani pho? Ubaleka ngani wena? Ubaleka ngani wena? Hawu awukame baba. Hawu mfethu. Nawe melo melo mfethu. Bebafethu. Ngithi usomakhishini vumani. Cha yini? Usomakhishini ubusukhishwe na 2. Nina nishaya intwana animdonsi ngani lo? Animdonsi ngani lo nidonsa intwana? Ungakanani lo yamesi? Donsa intwana ngosomakhishini into yokuqoba utamatisi. Madoda madoda nenginyanyisa madoda. Minister madumana bafethu nenzani madoda nishaya kanjani madoda lento? Nishaya kanjani? Ngiyazi mina ngithi ngiphethe i-backup. Ngithi mina ngiphethe i-backup, ngiphethe insizwa. Madoda minister usomakhishini. Hayi madoda ngeke madoda. Hayi hayi hayi. Madoda. Yabona wena kaduma. As. Minister mfethu, minister. Ntonsi intwana, intwana, intwana. Yabona bafethu cela ukuntshela. Umkhishini. Madoda cela ukuntshela. Ingqingqi uzivela. Ayikho indaba. Sini? Ngqayi, ngqusi, ivela. Ayikho indaba. Wena ubalekeleni wena. Ubalekeleni. Asingayi lapho. Asingayi lapho. Singayi kanjani ngoba nawe ubalekile. Sobe kunjani ke? Uzwile indaba. Hawu Thobeka onjani? Uthini? Hayi bo mama ngami. Qinisile okay. Kuthiwa phela umlisa mbumbulu ke lona uhamba eqola abantu imali athi ne imali ukukhela. Umlisa mbumbulu lo hambe efuna abantu imali xoxela. Ubaba Dlamini phela sisi uhambe esiqola amanzi xoxela. He. La baba lo yakuthiwa nje ungafuni ikhanda phansi. Yo bafethu ngibele ngixokhelele. Manje uzosithathisa vele. Cha ngithethe isixokhelela bafethu. Nini nikhulu nisifulela sihlale lapha sixokhelela bafethu. Ngifuna ukukhuluma phela vele. Xokhelela ngakho. Asiyangingenisa nje uzokhulumelani? Cha ngisakhulumile cha sonini. Right. Asengitshela umama la ukuthi khona abantu abathanda ukukhuluma kube Hayi. Kodwa umuntu wenza ukuthi sibale sonke nangu. Nangu umuntu owenza ukuthi sibaleke. Udodi wena isikhebereshe wena isikhebereshe wena into yokudojwa wena ayikho indaba yakho wena. Ubaleka ngani nawe ndoda? Uba ukalidlela. Ngathi nawe onecala. Wait, bukangu. Kodwa sisho madoda lapha sonke bese sithukile. Hayi khona bese sithukile madoda nubonile umjida sokhipha usomakhishini sekuthiwa Ubonile ungaka ubuzomela. Hey wena. Kodwa sishayile. At least madoda intwana sishayile. Ubonile. Senzile ngomhlonishwa Dlamini. Sesingididi. Uyiqola. Ngathi uzoyithi. Yinhle ngididi. Uzoyile nomhlonishwa uDlamini, eh? Hey bo. Oh, uyiqola. Biza ngeqola. Cha Zozo, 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 cha, mphakathi wesigodi. Azile ngokulwa, uqobe nje mesingahloniphana, siphinde futhi silalelane. Limini umhlonishwa uDlamini wafaka lezi impompi la. Hayi bo, amanzi ahulumeni nje lawa. Zozo, Hawu. no. Uhulumeni. Uhulumeni. Sokahulumeni wena la, yazi yazi. Njengoba sengishilo, njengoba seshilo, eh? Manje khona Golosa. Impela njengoba bengisasho ukuthi lezi mpompi zafakwa yimina. Ngakho-ke ekhale sami isicathulo la. Cela ukubona amaphepha. So, Manje usayifoni. Yeah. Manje usayifoni. Yeah. Manje Iphi le sapha ngithengisela? Iphi? Yabona mo isikhathi sokuchaza, nginika isikhathi sokuchaza, nginika isikhathi sokuchaza. Yazi le nto le bingahambanga ngohlelo. Yabona ubufuna ukungilalela manje, amanje ngilalela. Yabona mo nganginika i-second chance, besingahamba nale, simthole le surprise kahle kahle. Uzoyithola i-surprise, izomanga. Wo, ayikho i-second chance la. Wena ungenza isilima, bengaphekile endlini, ngishela endlini ngingaphekile ngilamba. Nami mfethu le surprise ingisuse ngilambile. Kodwa mfethu kufuna kungeke usalamba mfethu. Amanda, second chance, please. Second, ish, Amanda mfethu, second chance mfethu. Yabona mo ngangilalela, inkinga yakho stubborn, inkinga. Yabona i-stubborn uyayiveza njengamanje. Stubborn. Lalela Amanda, i-surprise. Kanti wawathandi nama surprise. Amanda. Wo, wo, ngikhuluma kuqala. Okay. Wena uthe ngisusela endlini uthe ngimuntu surprise. Iphi leyo surprise leyo? Ngisalindele namanje iphi leyo surprise leyo? Amaphutha enzeka Amanda, ayenzeka Nkosi yami, ufuna ukungilalela. Wena ususela endlini ngikhathele ngilambile. Yebo abantu bayakhathala Nkosi yami, bayakhathala abantu. Ish. Ususela endlini ungethe nje into engekho nje. Into engekho salinde nje ubala sekosho untambama. Uyabona akusinto engekho, into eserious le nto le Amanda. Into eserious. Into eserious kanjani into engekho lapha? Surprise, iphi leyo surprise leyo? Iphi? Angithi uma usasemncane ngithi uyanika i-surprise ujabule. Le surprise le indlula ngisho nama-birthdays. Mana wo, Yabona? mana ngisophela ukuveza Angithi- i-past tense, sivusa nje manje. Yabona Musuvusa i-past Amanda, tense. ngithi ngifika la ubucobekile. Kusasa-ke ekuseni ngizothola nathi inkabi yami uZozo. Nani nibonile-ke ibambe intumbu. Ngakho-ke angifuni umuntu ozoba nenkinga. Umneza 100 wokha amanzi. Mnika 100 wokha amanzi. Nazo. Hhayi-ke madoda. Hhayi asambeni-ke bazweni. Hhayi kunjalo. Hhayi bazweni. Buya kusisi. Indaba sigijime sotshela induna mngani. Ha, ufuna phinde futhi ngishaye ngempama. Le surprise lena into eserious uzojabula ngiyakutshela nazi. Mina ngijabule. Ngithembe. Mina ngijabule. Eyi stubborn ingane. Hey, istubborn mina. Stubborn Istubborn. awuyiboni Hey, awuyiboni. mana wo bhuti, wosusela endlini wathi mina ngiphezi. Cela ungifuna ukuthi hambe ungithele surprise ukuthi uthela yona uma ngisusela endlini. Yela bhuti. Ngisusela endlini ngilambile. Uyabona ukuphinde ukuthi ulambile. Akekho umuntu ongalambi Amanda. Akekho umuntu ongalambi. Ubona Mana wo ungaphinde. Ungaphinde. Ubona Amanda bengicela Yela, bhuti nginguvumele. Ngicela ungilalele Amanda. Vumele endlini wami. Phuma! Ngicela ungilalele Amanda. Phuma, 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 phuma. Amanda. Lento izochaza phuma. Yeah, 107, 108, 109, 2 blocks. Ih. Indaba engizoyithini indaba kaCelebe? Ngoba sengifuna ukuthi ahamba nalo mfana lo. Ih. Ngifonele u-7, 7. Sho. Yaphila mfowethu. Mfowethu ngithi hamba kahle. Ngibona uCelenga. Nalo mfowethu uMatholgate ade sisebenza nabo. Ngiyababona bafowethu. Isho abafowethu mfowethu basalile, ibutho lisalile empini mfowethu. Ish. Manje senze njani kanje mfowethu? Indoda lena ngeke ukuthi iyofuna sikhulume ngefoni, iyofuna sibonane mbombo thi mbombo. Angiyenza. Siyilungise. Angiyenza manje 10 minutes. Sengikhona. Hayi kuba kuhle mfowethu. Ngiyeza nje 10 minutes ngiyeza manje. Nazo. Eish. Awumafesta. Sengigqoka. Ngigqoka umafesta. Cela imbitsizo bengisebenza nayo kahle kanje. Sesisakubomvu. Phephisa, hawu cha nawe kuyakuzela ujwayele ukuthini. Yini sisi yini? Hawasukhala manje. Nje uwakhala wathi ngithule mina. Siyami, ngiyekele, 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 ngiyekele. Sisi yini? Yazi, hamba uyodlala. Ngizokwenzela ukudla. Ngizokwenzela ukudla, hamba. Sisi nje akukho ukudla. Ngizokwenzela iswidi. Uyazi ukuthi Lamaswidi. Oh. Bye bye. Sinyembezi. Okay. Kodwa baba, ngabe uzophela nokuhlupheka. You'll never see me how I see myself, and that's a problem. Your head is a reflection of yourself, and that's a problem. You claim you want respect, but you don't never show it back. I stay on the defense because you always on attack. You find a way to twist it, and you always tell me lies. Focus on my reaction and not what you did and why. You stuck inside your ways, there ain't no way I can correct. I think that you're the problem, and I'm just another man. This relationship's dead. You stay listening to your friends, give you advice, but they've been single since the day that we met. They know better, but they struggle. Ngiyeza. Nkosi ngiyeza sina umnyango wami. Hawu cha. Country mile. Love by me now, my wounds are open and I'm forced to realize can't turn no hoe to a wife, no matter how hard that I try. You never see me how I see myself, and that's a problem. Your hate is a reflection of yourself, and that's a problem. You claim you want respect, but you don't never show it back. I stay on the defense because you always on attack. You find a way to twist it, and you always tell me lies. Focus on my reaction and not what you did and why. You stuck inside your ways, there ain't no way I can correct. Ngingajabula futhi uma ufika ngesikhathi. Kodwa ngithi right ngasevele inkinga mfowethu. Ngiyakuzwa Prof, uyangibekela lapha esithombeni. Uhlahlela abafana laba babona ukuthi kuzokwenzakalani ngabo nje. Eish uthi wena mfowethu uthi le ndaba ngiyikele phezulu yabo. Kodwa into nami ungancika khona la mfowethu abe ngikulandela isitulo manje inkinga yabona mfowethu. Futhi le nto yenzakala kanjani nangane yakwethu? Ngithume iy'ntwana zolanda iphasela leli sisebenza ngalo yabo. Ocelemba futhi uma-toll gate. Yabo. Bayifaka abafowethu kanjalo nabo bayithola le nto yabo. Bese-ke sekuvela lezi zinja lesobani omavesta angithi uyezwa. Le nto lomavesta le umavesta umpepethu befile mfethu sevukile umavesta. Lutho mfethu akusiye phela umavesta obefile enye inja futhi abathi ubani le nja lena. Omunye nje umgodoyi. Eyi, angazi kodwa ngeke ngezwa nje mfethu ingane ekhuluma ukuthi usuyabonakala but angikho lapho mfethu asikhohlwe izinja sihlangana. Izinto kahle kahle kumele inqunywe lezi. Mfethu yazi manje yazi ngihambe ngashiselwa igazi sengithanda manje. Ma-7 hlala phansi. Yazi ngeke. Ma-7 asalaleli-ke mina ulalela bama-7. Mfethu ngeke mfethu sithule kanjani Lalela ama-7. Alright. Yabona ngisaqhubeka ma-7. Boza yami. So le nto ukwenzakala kwayo uma becrossa lezi ntwana kulezi zinto zethu. Phoqe bangifica vele nami ngisashiswa igazi. Ngiyakhumbula lezi zinja lezi ezazisikhrossile. Ngiyakhumbula Ngibona lezi naku zinja. ngizophindwa yinto futhi. Phume kanjena iy'ntwana siyokwenza-ke lokhu ukusinziswa nje iy'nto zethu. Masifika lapha mfowethu eyi. Eyi, mfowethu angazi noma ibhade lami ngoba ngizwe nje Yazi boza yami. wena ungakhohlwa ngisiphethe. Yazi boza yami into ekumele siyenze manje. Kumele sobalanda labafethu sobalanda ngeke. Futhi uyazi into ebingasilekelela ngane wethu. Lento sihlalele phansi siyicubungule. Ngoba kufanga phela izinja la kufa amasosha. Yabo, abafowethu laba. Esafunga nabo ngegazi. Yabo. Ebengisho nje mina ukuthi akho zinyano nangane yakwethu elemvubu ladliwa zingwe maqede kwacwebiza izinto. Komele bekhokhe ngalo igazi ngoba ngeke besabavusa labafowethu babelele. Vele sebekhiphe ngegazi, igazi kukhulunywa ngegazi. Sebefa. Abafa. Bafa. Bafa. Futhi-ke nalapha senzela khona ukulanda izinto ezisebenza ngazo. Ya, ngizolungisa nami mfethu, ngizolungisa nami boss yami zonke izinto ebeyiphelele zonke nje ngiyiphethe. Kuthiwa Hey. Sister. Yini ufunani? Sister, hey. Again ini? Ngitshela ukuthi angifuni. Again, sister. Angifuni. Ish, ngiyacela mfethu. Angifuni. Yini kuphuma la ngene la? Cha, ngiyakuzwa Yinda, khona kodwa ngifuna angifuni. ukungilalele kahle sister. Ish, Ungivuse ekuseni ngilele. Uyagogoda ucisha phuma umnyango wami. cha bengazi ukuthi mfethu lele kodwa ngicela ungilalele. This time ngeke mfethu yabona ngifuna ukuthemba. This time Thembe ngithemba. ini? Thembe ini? Yabo akusijoke lena ngiserious uyangibona mfethu ngiserious uyangibona mfethu. Ngicela ungilalele my sister. Siyahamba la sobuya manje. Angifuni. Angifuni. No. No it means no. Babe, ngiyacela mfethu. ngiyacela. Ngicela ungilalele. Yey, ungaphindi. Yey. shh. Ngiyacela mfethu. Cela ungiphumele ngifuna ukulala. Ngiphumele. Ish. Yabona lento lena mfethu ayichazeki. Ngeke ngikwazi futhi ukukutshela. Ufuna uzuyibonele nje ngiyacela. Mfana uzwani ngicela ungiphumele. Ngicela ungilalele. Angifuni ufuna ukulalela ngifuna ukulalela ngithini ngapha ngikulalela izolo. Ish. Yabona izolo kwenzeke iphutha eliningi kabi. And futhi nami angazi ukuthi lenze kanjani. Kuyenzeka iminova dam. Yabona ngicela ungilalele. Sizani. Cela ungiphumele ngivuthe nje emzini wami. Ngicela ungi-understand mfethu ngiyacela. Ngicela nasi. Phuma. Phuma. Ngeke ngikwazi ukuphuma this time. Usho kubona. Ngeke ngikwazi ukuphuma mfethu. Kodwa ngiyacela mfethu. Mfethu ngicela ungilalele. Phuma. Phuma. Uma uyapheka, uyapheka, qoqoza phela sisi. Oh, okay. Uma uyapheka, uyapheka, qoqoza. Ngiyaqoqoza, hawu. Okay. Mina ngenze njani? Qoqo, hamba upheka-ke nawe sisi. Ngihambe ngiyopheka. Ya ithi qoqo, qoqo. Hayi, akukanti le game yakho kanti njani ngeke nje ngeke sadlala. Adlala noma agezile. Mama akagezi. Bok bok buka futhi. I wish I never wasted all my time on somebody like you. And now you're just somebody that I used to know. Hayi. Yeza. Yebo. Oh. Hayi, lengane shem. Akekho Akekho 7. Manje ngikhuluma kamnandi. Hawu baba, usubaba, usubaba. Hawu ngikhombisa umngane wami ukuthi mina ngiyakwazi ukubhala. Yazi bese ngidlani? Ngidlala umuzi lana, ngiwumama eyingane. Ngidlala umuzi ke, bese ngamshaya ke bese wakhala ke, nami bese ngakhala. Lokho nje kwenzekile. Badlala ngithi, ngithi lento nje. Bahamba. Yini lesho ngempela? Ungangicasuli ngoba ngizolala ngale ulalela kuwe mase kufika isipoko mase siyakulungisa. Awulindi vele inkinga yakho. Unenkinga ukuthi ingane ikhuluma. Hayi. Hayi ke angikwazi umzali unjani. Hawu bemngane sidlale lokhu. So dlala nge-arm. Hayi wena manje. Sisi, amani. Ngicela ungilalele, yabona manje ngiserious kwangempela impela impela ngisho noNkulunkulu engangifakazela. Uthi ufunani mina? Ngicela ungilalele sisi sihambe njengamanje asinaso Sihambe isikhathi. saphi? Isikhathi sihambe sisi, ngeke ngikwazi ukuchaza, ngeke ngikwazi ukuchaza. Bhuti, isikhathi Asahambe sisi, asahambe. Ish, sisi. Uthi ungisaphi? Ungisaphi? Ngicela ungilalele, please. Ngicela ungilalele. Ungisaphi? Asahambe sisi kwamanje. Cha, ngongekho. Asahambe kwamanje. Ungisaphi? Ish, sisi lento le ayichazeki amani, ngicela ungilalele, ngiyacela Angihambi ke nazi. mina, Ngicela ungilalele, angihambi. Nkosi yami, ngicela ungilalele, asahambe. Ish, Angihambi. Uyangilandela, asahambe. Angihambi. Asahambe, ngiyacela kwamanje, asahambe Nkosi yami, asahambe. Ngeke, Please. hawu. Sisi uyabona ukuthi usiyabona inkinga yakho. Ngisabona mina. Ebusuku lezolo Sisi ngiyacela please, ngiyacela ungilalele please. Iyo please, ngicela ungilalele. Noma ngincane noma ngincanganani angifuni. Please, ngicela ungilalele. Isikhathi siyahamba. Yabona nisho noMessi. Messi. Mana wo asahambe sisi. Asahambe cha. Ngeke ngihambe la ngitshela. Sisi asahambe, asahambe sisi. Yabona isikhathi siyahamba, asahambe. Umesenzeni? Isikhathi Messi. Mana wo uMessi. Lena futhi ngomphumela nje. Phuma, phuma, phuma. Phuma. Sisi ngicela ungilalele Nkosi yami. Afile wena. Hayi bafethu uyakwazi. Ukwazi bafethu uyakwazi. Uvuke kanjani kanjani wena? Kwenzakaleni? Bafethu ufunani? Bafethu ufile, bafethu ufile. Oh, Messi. Oh. Uzanga lalo ngizodayisana nami lana. Ekuseni angisangicubi la, angincomi lana, angisangizohlengisa, angisangizoba i-clown la, ngijobisa ukuthini ekusekelelani la. Anginibuzi ngiyantshela. Angithi bekumnandi ngishawa u-happy after party lana niphuza nifika ngishawa alcoholic ekuselalela la ngikubuzanga ukuthi umsindo wena manje ngikusele. Yabona manje sekuzoyenzeka izinto zangakhona ezizosishaka amadinkara ngendlela engesizona zangakhona kuselalelani la. Angizange lana ukuthi kuzodlala amapopayi nani la, angizange kudlala amathoyizi. Lalelani la. Wena ngize kuwe. Umsindo. Ma, ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela. Sebala sokhulumani. Okay. Bale sokhulumani. Qhawela hero. Bafo. Awudala izinto zangakhona sizobadalela sona. Siyacela we. Sokuthandaza wena. Oh. Ayikho into enixoxisana nje ngizoxolisa ngicela lelani. Now all things will be Ndah. Zonke izinto bezingenzeki sezenzeka-ke namhla. Today is your last day for happiness. Begins now. Umesi ngicingayenzi le nto lena. Umesi. Siyaxolisa. Njengoba ningabothi noma Nayazi conversation chatting social. Wena usonta wena. Wena usonta. Ngicela. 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 Yama sisakhuluma kusemanje into abane ngisho umoya kusimnandi safika sonke. Lalelani. Wena sijingo ukuthi uzophelela ne? Eh? Wena wafika uzofika uyidalele laphana ushaya my sister maqeda lapho uthatha istaff sami uhambe naso ushabala ushaya uhathi uyedlelane. Ngithengo ngitho. Lalela lana. Ngibingelele. Umezi uzovelwa ngisasa wangithuma wathi ngithi hi hello yes yes. Hello. Usonta wena. Ababandarasi njalo. Usonta manje. Letelana mandoda. Umoya wena. Mina ngijole. Ushaya ijolweni. My last day namhlanje. Usafa is ending today. Ayivele ekhaya. Bathatha umshini banqume benza ama-pieces. Pieces. Pieces. Yeah. So nje sebewadaleka amagintara nje ami sebashaya. Wena lokhu uncela la. Banceda ngithothe lapho siyakusondela la wena. Sibambisele uthathe udumise. Ushayile. Hester kwaVenture kwama-7 kwawonke la magenge sibalanda one by one 192 offices ngathi sevele bakhohle ukuthi ithuli yabantu catsho ezofika ubulala kanjalo Plan B manje silanda wonke umuntu kwaVenture lesamaklasi ithuli kwama-Vesta. Kill them all. It's not about what people think, it's how you feel inside. My biggest failures in life are knowing I never tried. I look at the world from a different angle. People change, even Satan used to be an angel. Think twice before you biting on the hand that made you. Don't believe what you believe just cause it's how they raised you. Think your own thoughts, don't let them do it for you. Say you wanna drink, don't wait for people to pour it on you. Cut out the liars, stay close to people you know are loyal. Grab your own glass and fill it, don't let your fear destroy you.